Ya impia vele. Mfowethu ngiyabonga ukuthi ungifakeke la inoma tekisi mfowethu. Ngizokufakela imali la kusasa la u25000. Hayi ngiyabonga. Ya Mzobo. Ndoda, mina usigubhu. Imali ayikeshela iphelele ndoda. Ishoda ngo500. Hayi Mzobo hayi ngitshela amananga. Khokha imali baba, ntambama ufike la kumina endlini, ulethe imali yami ongayikhokhanga Mzobo. Hawu. Ngangumzobo. Hey Mzobo ungabuseza manje. Sekunokhukhula ngoqo la amaphoyisa ungabuseza. Avalile amaphoyisa. Yabona ke manje na uma ngathi sangumeli ungabusaya vele uphume ngathi uyaphezulu kwinsingizi. Hayi bye. Bye. Wow, ikhwantami cheap kabi. Uvuka uthenge mase liyayikhokhela lona ngemali yayo. Uyamdlala WhatsApp. Hayi. Uyabona ke mina Mkhize. Wonke amateksi ami wabhale ngomakhumalo umngami. Ayikho neyodwa segameni lami. Hawu. Usuluthi bangishaya ikhanda ungubani? Akasekho umbovu. Bavele ukuvela okhama abafana ababili. Omunye uqhama bamshaya phansi. Bengithi umuntu wakho uyasebenza lo. Hayi iyabhetha le nyanga ngubani nami ke ngisaya kuyona. Akasekho nguthola inhlabathi ngesifuba. Hayi lungile Mzobo. Ngeke bangambulali lo. Uphawula njalo ema-meetingini. But noko ngiyafocus. Uhleze khuluma ema-meetingini bamnombole. Hayi mina kufanele bacabanga ngiyazwana nawo. Lalela. Mina ngizokhipha abafana abathathu. Abathathu. Bazovimba esitobhini bese bafike bamshaya. Bashesha labafana ngiyabathemba. Hawu uzohamba manje uNdlovu, hawu uzofa.